Usifundisa sizawuthi uPaul iHebrew angithi thina we believe ukuthi is Paul. Yes. uPaul lana uyasifundisa ukuthi thina sinelungelo. Okusho ukuthi sasingenalo ilungelo. Hallelujah. Sinelungelo lokungena to the holy of holies. Hallelujah. Amen. Engcweleni yabangcwele. La kwakungena khona abapristi kuphela. Nakhona upristi kwakufanele ukuthi kube yi10 yakhe ukuze angene. Kwakungangeni nje uxhuxhuphu nje. Kwakungangeni nje usixabhayi. Kodwa umuntu wayengena ngoba kuyi10 yakhe. Sizwa elokhuzaneni izwi kaNkuluNkulu lithi ngelinye ilanga uZekaria wangena lapho elokhuzaneni kwakuyi10 yakhe. Makengena lapho kwenzeka isimanga ngoba wangena ingelosi seyikhona ngaphakathi izomtshela ngendaba zokuthi unkosikazi wakho Elizabeth uzawukhulelwa, emdala Elizabeth engazange wakhulelwa before. Azange azikholwe lezi ndaba ngoba engazikholwanga. Izwi lenkosi lithi the angel yenza sho ukuthi akasangeke asakwazi ukukhuluma until lezo zize zenzeke. Amen. Sikhuluma nge10 yokuthi kwakuba ngama10 ukuthi omunye makungene yena to the holy of holies. Lana ke bazalwane sizwa lezi ndaba ezimangaza kangaka ezithi since we have confidence. Amen. Sesinesibindi manje. Amen. Asisangeni ngokhokho. Amen. Hallelujah. Asisangeni ngokwesaba. Kuthiwa manje singena kani with confidence. Amen. Hallelujah. Ithi we enter. Ithi we enter the ithi therefore brothers, since we have confidence to enter the most holy place. Hallelujah. Amen. Singena endaweni la sasingafanele kangakhona. Ungena thina. Uyi esasingama esasikude noNkulunkulu. Manje kuthiwa singena to the holy, akusangeni priest asingenele. Amen. Kodwa thina siyazingenela. Kuthiwa singena ngeconfidence. Hallelujah. Ithi singena ngeconfidence. Ithi by a new and a living way. Le living way yile uJesu akayilethile ngokuthi thina sifele. Hallelujah. Amen. Ukuthi yena angene endaweni yethu. Thina singene endaweni yakhe. Akithi izwi leNkulunkulu, izwi lithi uJesu is a high priest. So uJesu yena a high priest, thina sayongena kwindawo yama high priest. Amen. Hallelujah. Thina ebesikude. Hallelujah. Thina ebesisi foreigners. Hallelujah. Thina besibizwa ngezinja. Amen. Hallelujah. Nikhumbula indaba kaLokhuzana bazalwane, ngisekhona nje lapho singake sifunde Lokhuzana ngithi manje le ndaba yezinja. Ake sifundeni incwadi kaSamuel 2. 2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9. Ukuthi owayengafanelanga ukuthi abe sebukhosini, kodwa waba sebukhosini ngendaba yomusa. Amen. Hallelujah. 2 Samuel. Ivesi yesingaki? Okay, ithi ngibheke chapter 2 verse 9 ba sisi. Chapter 9. Oh, the chapter, oh, okay. When David was. Is there not still someone of the house of Saul that I may show the the kindness of God? Uyidrage my sister kwenze ba drag it, my dear sister. And the king said, Yes. Is there not still someone of the house of Saul? Amen. That I may show the kindness of God to him. Ziba said to the king, There is still a son of Jonathan. He is crippled in his feet. Amen. Where is he? The king asked. Ziba answered, He is at the house of Miki, son of Ammiel, in the Deba. Lodibar. Yes, Lodi. So King David had him brought from the Lodibar, from the house of Micah, son of Ammiel. When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down and paid him honor. David said, "Mephibosheth, your son," he replied. "Don't be afraid," David said to him, "for I will surely show you kindness Amen. For the sake of your father, Jonathan." Hallelujah. Kanti abazalwana sifunda ngomusa owenzela umuntu owayengawufanelanga. Amen. Hallelujah. UMephibosheth wayengafanelekanga ukuthi angaba angaya ebukhosini. Amen. Why wayengafanelekanga? Ngoba wayezalwa umkhulu wakhe wayeking. Kodwa ngendaba ukuthi kwenzeka ukuba abe isinyoka nebaba. Amen. Unyong. Yes. Inyoka. Unyong. Eh. Waba isikhwama. Amen. Ene uDavide wayewugcizelele, waye-emphasize umthetho wokuthi kungangeni abaxhugayo etempileni. Akalokhu umthetho lo wawubhalwe from kuMoses, kodwa uDavide wuye owayewufaka isitampu Amen. ukuthi akufanelekile nje into nje nomnikelo unganikeli ngekuzana, ungenzi sacrifice ngenkomo exhugayo okanye Amen. egulayo. Amen. Hallelujah. But now we see him owenza ukuthi umusa kaNkulunkulu uthi ngamthola yini na umuntu engamenzela Cela umusa. Amen. Hallelujah. UDavid Amen. ukhuluma ngomusa kwi-Old Testament. Thina sazi ukuthi umusa uNkulunkulu uveze kwi-New Testament. UDavid ukhuluma ngomusa, uthi, "Is there anyone?" Hallelujah. Amen. Na today uNkulunkulu unawo lo uthi, "Is there anyone?" Abantu baqinisile amakhanda. Is there anyone? Hallelujah. Amen. Is there anyone engamenzela umusa? Hallelujah. UMephibosheth wayengafanelekile in a way yokuthi wayefihliwe la wayehlala khona. Amen. Haleluya. UDavide uyabusa ngoba wayenze isifungo noJonathan, wathi, "Wena nendlu yakho ngelinye ilanga ndawunenzela umusa ngoba nani nangenzela umusa." Amen. Amen. UDavide uyafuna. Manje ngibona ngathi kulokhuzana uSiba was acting endaweni kaMoya Engcwele. Amen. USiba uthi yebo ukhona, noma ngaba yena enjani kodwa ukhona. Amen. Haleluya. Uyalandwa, uyalandwa exhuge njalo naye ufike uyazidela, uthi, "Mna Nkosi," uthi, "mna bendinja, mna uqobo lwami na mna ndingakwazi yini ukuze enkosini?" Haleluya. Amen. UDavid uyakhumbula ukuthi, "I made a promise, I made an oath." Haleluya. Amen. Ukuthi wenza isifungo, wenza isifungo. Haleluya. Manje lana sithena la izwi leNkulunkulu lithetha ngokuthi nathi singena ngeconfident ngoba senzela umusa. Amen. Haleluya. UJesu wasenzela umusa, sathi thina sikude, thina sasingafaneleka ukuthi singaba sembuso, sasingafanelekanga. We were dogs. Umeshito uyalithetha lokho, uthi Amen. uthi, "Me, I'm a dog." Haleluya. Amen. Uthi, "Mna inja, mna efana ndidla ilokuzana Okusalayo. ingcuke la Amen. wena udle khona. Amen. Kanjani ukuthi mina ndize etafileni lakho? Kanjani ukuthi mina ngeze etafileni lakho?" Amen. Hallelujah. Amen. That is who we were, bazalwane. Amen. But not anymore. We were no more foreigners. Amen. But today thina singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Sithengwe ngegazi lakhe. Today singena sinesibindi sithi we are the righteousness of God. Amen. Hallelujah. Sithi Amen. we are the righteousness of God. Ukuthi wena you don't